Sanibonani. Engathi abantu baphansi sanibonani. Siyathanda siyayibonga kakhulu isupport. Le support labantu bonke abayizela bazosupporta amangoma. Singamacenge njengoba nisibona simi la nje. Ngicela ukuthi ngiqale ngibonge iPlayhouse ukwenza into eqopha umlando ngalolu hlobo. Since sahlukana abantwana baphuma iqembu labo akekho wake wacabanga ukuthi akasihlanganise kanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje amayelo bone akhiwa uvumile wakangoma yena lo. Bebancane labantwana emene ngabakhe ingane kaBhuti wami lezi uBhuti wami emhlabeni akasekho khona uBhuti omncane siyabonga kakhulu ngokunjalo manibona lezi intombi ezilaphansi niyeke insizwa intombi zikavumile lezi la kwaphuma khona bona laba. Siyabonga Playhouse Company ukuthi uqopha umlando ohlule abahleli bemicimbi okunalo abahleli bemicimbi bakhethwa yedwa bashiyo yedwa ngoba bazuthi asizwana siyezwana umndeni uyayilungisa into hayi ukuthi asidolanga empini kodwa umndeni uyayilungisa into. Namhlanje usuku lokuthi sizotshela abantu abalandela thina ukuthi isinto eyodwa mulandela amayelo bone landela novumile futhi mawulandela uvumile landela namayelo bone. Ake sithi chayile moto chayile moto. Chayile mojo tana, we mama. Chayile mojo we tana, chayile mojo tana, we mama. Chayile mojo
Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Okushuthi ke umphathi wabo bonke labantu imina kodwa akumina uqobo lami kodwa uNkulunkulu kuphela. Ngoba kahle kahle izinto asizenzeli zona, uNkulunkulu osenzelayo. Akusiyena futhi umuntu obafundisile mina kodwa uNkulunkulu uqobo lakhe. Siyabonga ke uJehova muhle kakhulu, umsebenzi abantwana mehle kakhulu. Angithi ke bakwethu niyazi ukuthi ngelinye ilanga isikhathini samanje ngisho njalo amantombazane ayalala akavuki, akafuni ukuvuka ngithi. Ake sithi vuka ntombazane, ake sisho sithi vuka ntombi. Nazo ke
vuka ntombazane zingaze kushona ilanga abadala babe bathi ilanga ngaze lifike kule ndawo ngiyibona ake sithi vuka ntombazane basalungisa nazonke kuyashuba sibona abantu abaningi la ngibone noNdoni abaningi bayamaza ngithi uNdoni sibonga nje ukuzosupportwa abantu abafana nalaba siyabonga kakhulu uNkulunkulu obaba uSisotele bala la bakhona la bazalwane ngoba Nkosi yami siyabonga kakhulu ama-supporters anga basalungisa sibona nanansi imanager yama-Yellow Bone umntwana obesiza mina kakhulu kodwa abantwana futhi basiza kakhulu siyajabula kakhulu bazalwane siyabonga kakhulu kwi-Playhouse so divuka ntombazane manje kungaze kushona ilanga Makhosazana lezoba Shela kanjani ake sithi ke manje vuka ntombazana Usulala kuzishwela Fuga ntombazane Fuga mama Usulala kuzishwela Fuga Afuyile ndamile fuga Usulala kuzishwela Fuga
kusemnandi kodwa kusemnandi na nazo-ke sangayiphindeni ingoma ngithi hayi-ke ake sishaye ingoma engicabanga nami ukuthi eyokugcina uma ngabe sibenda ngicabanga ukuthi eyokugcina impela-ke le social media ungasimenze oshayela ulead guitar uhamba noSibongile wakamngoma sebethi nje bye bathi nje bye chubile
uhamba nobani na noSipho wakamngoma umntana wami lo ndodana yami yokuqala emabhesini laphaya udinga amandla wakabani na wakwanzimande wabaqophi uhamba nobani na uhamba noSihle wakamngoma indodana yami yokugcina-ke le last born ngiphethe ingane yempondo edla eNavy angithi abantu bayalazi ethiwa umpondo imbali zempondo enye imbali zempondo uthando wakwaShezi uhamba noSipho wakamngoma kuthiwa le nsizwa igama layo uKhasimbe angithi nawudlala uKhasimbe sakhile wakwamani wakwamkhize zakhani ntombi zakhani ntombi
Yeah, ingathi kuthiwa siphindeni futhi.
Siyabonga kakhulu futhi nokuthi nifike ePlayhouse. Siyacela ukuthi nidabane nivakashela futhi einkundleni zethu zokuxhumana. Nibone ukuthi kwenzakalani. Ngayo le nyanga abantu besifazane kanjalo nangoSeptember kunyanga yamasiko. Ngomhla ka-17 August ngomgqibelo ngo 4 p.m. sizobe sikhona futhi 2 live bands and 2 poets. Siyathemba ukuthi nizobe nikhona. Ntanisha Elizande, you've been a beautiful audience. Nihambe kahle umasenge emakhaya, travel safe, drive safe. Sizobona ngomhla ka 17 August 2024 khona la ePlayhouse. Siyabonga.